I greet you all in the wonderful name of Jesus Christ. Amen. Amen. Ngiyabingelela nonke egameni lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngishayela izandla ukuthi khona kule ndawo. You must understand ukuthi into zakaNkulunkulu azibonwa. Amen. Into zakaNkulunkulu azibonwa, azibonakali. Hallelujah. So uma kule ndawo lena is not because ubone something. Hallelujah. But umoya wakhe, it is the spirit of God that leads you to the presence. It's the spirit of God okulidela to ukuthi uye esontweni. Hallelujah. By your own will ngaba ukho la. Amen. Because kunemvula kuyabanda. Bakhona abazalwane. Let's thank God for the spirit. Amen. Celebrate God. Clap hands for the Holy Spirit. Bakhona abazalwane. Amen. Cela siye uJohn chapter 17. Let's see if singakhona ukuyi-explaina le. John 17. Sesifikile. Cela ufundele uverse 26. Ngibazisile igama lakho. Ngizakubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kuwo, nami ngibe kuwo. Amen. Please repeat that for me. Ngibazisile igama lakho. Yes. Ngizakubazisa lona ukuba uthando lwakho Yes. ongithande ngalo lube kuwo, nami ngibe kuwo. Amen. So Jesus is explaining something. This is the month of love. Bakhona abazalwane? This is the month of love. But I want you to understand something about love. Uthando. Uthando must be revealed. Amen. Amen. Yeah. Uthando must be revealed. Yes. Angazi noma bakhona abazalwane. Amen. Uthando olungasi revealed, uthando olungakaveli. Hallelujah. Lohlala luyi mystery. And abantu ekumele balireceive lolo thando angeke balibone. Yes. So uthando must be revealed. Kumele livezwe uthando. Yeah. Bakhona abazalwane. Uthando kumele livezwe. Because uthando malingavezwa akekho ozowazi ukuthi kunothando. Yes. Because uNkulunkulu uhleli ezulwini bese wazi ngani thina ukuthi uyasithanda. Yes. Bakhona abazalwane. So uthando, can I explain this? Uthando akusukufa kwakaJesu siphambanweni. I-demonstration yothando le. Yes. Yes. Because uNkulunkulu bekakuthanda asakudala kuAdam. Bekakuthanda before uwa bekakuthanda. So if ngabe azange awu Adam shuthi uNkulunkulu bekangasithandi. Amen. Bekasithanda. So ukufa kwakaJesu akusuthando. Yes. I-demonstration yothando. It means kuna someone osithandayo. So Jesus came to illustrate the love. Jesus came to illustrate the love. That is why uthi kuJohn, I have told them about your love. I pray that your love remains in them as it is in me. Bakhona bazalwane. So Jesus bekose eze azoreveal uthando lukaNkulunkulu. Yeah. Go to Ezekiel chapter 36. Ezekiel 36. Let's show you something. Shout to amen masesifikile. Sifikile bazalwane. Cela ungifundele from verse 17 to 18. Ndodana yomuntu, indlu yakwa-Israyeli isahlala ezweni layo, balingcolisa ngezindlela zabo nangezenzo zabo. Indlela yabo yayingcolile phambi kwami, njengowesifazane ekungcoleni kwakhe. Ngase ngithulula ukufutheka kwami phezu kwabo ngenxa yegazi abebelichithe ezweni, nangokuba babelingcolisile ngezithombe zabo. Hallelujah. Amen. So, kumele understand. uEzekiel ufuna understand isikhathi azalwa ngaso. Okay? uEzekiel uzalwa ngalesikhathi la iIsrael bengasamkhonzi uNkulunkulu. So uEzekiel uyeza uzoprofeta iIsrael ukuthi izenzo zenu zizoyenza iBabylon ifike inithathe. Ila uDaniel nakushona Ezekiel, ila uDaniel take over khona as a prophet. But uDaniel uzalelwa eBabylon, or hayi uzalelwa eBabylon, i-prophetic ministry yakhe iministera aseBabylon. Sibona lesikhathi aseBabylon because from chapter 1 kukhulunywa ngeBabylon. Bakhona bazalwane? So uEzekiel wafika as a prophet eyafika before baya iBabylon ifika ibathatha, iba-capture. Ezekiel was born at that time. Bakhona bazalwane? Wazalwa ngesikhathi before. So Ezekiel noJeremiah bayazalwa, noIsaiah bayazalwa ukuzokhuza iIsrael. Israel, yekelani ukukhonza ithixo. Israel, kunengozi ezayo. Israel, iBabylon izonithatha. Njengoba benze i-Egypt, iBabylon iyafika nayo. Amen. Izonithatha and maye izonithola nine wealth eningi. Meaning izonithathela yonke ingcebo yenu. Bakhona bazalwane? So Ezekiel uyafika uzokhuza iIsrael. Israel, go back to God. But Israel as a prophet uyazi ukuthi angeke babuyele. Bakhona bazalwane? And then when you read here, la uNkulunkulu bekakwatile. The word of God says their conduct was like a woman's monthly uncleanness in my sight. Their conduct. So i-conduct Israel may worse. Bakhona bazalwane? Now, you must understand. uNkulunkulu uthi you will be scattered among the nations, Israel. Nations, the nations will take you. Bakhona bazalwane? The nations will come and take you. Why will nations come and take you? Please understand. Well, understand ukuthi uma ungasahambi noNkulunkulu, nomthakathi ozamayo uyawina. Yes. Bakhona bazalwane? Amen. Nomthakathi ozamayo uyawina. Yes. Okay? Amen. Naloqeda ukuthwasa namuhla uyawina. Yes. Hallelujah. Bakhona bazalwane? Amen. God is not there. When God is not there, even nabantu abangazi ukuthi ukukhuluma izinto ezibi ngomlomo kuyaqalekisa, bakhuluma kuhlala empilweni yakho. Amen. When God is not there, even necurse abantu abayisho enhlizweni zabo iyasebenza kuwe. Amen. Bakhona bazalwane? Amen. So Israel, Ezekiel uyafika uyayikhuza ukuthi Israel, it is before uNkulunkulu nimthukuthelisa okukhulu. Bakhona bazalwane? Amen. This is before uNkulunkulu azosuka kini. This is before azophuma kini. Hallelujah. And Israel ngendlela be stiff necked ngayo bengamlaleli uNkulunkulu. That is why you'll understand. Thank you, man of God. That is why you'll understand. uJeremiah wabhala wafundisa wabona hayi ayisebenzi lento. uJeremiah waze wa-extend incwadi yakhe wabhala ama Lamentations la akhalela khona iIsrael. Namafunda ama Lamentations, to lament is to cry out. Yabona usha umntwana omncane bese ukhala ngathi uba yini spiritual or something. Yes, is to lament. Jeremiah was lamenting for Israel because bekabona i-disaster ebeyiza. Bakhona bazalwane? Yes, but now iIsrael into eyifaka enkingeni was their conduct. Izenzo zabo was their conduct. Go to 37. You'll understand something. Sesifikile. Now, cela ungifundele verse 21 to 23. Khuluma kubo uthi, isho kanje iNkosi Jehova ithi, bheka ngiyakubathabatha abantwana bakwa-Israyeli ezizweni lapho baya khona, ngibabuthe nxazonke, ngibayise ezweni lakubo, ngibenze isizwe sinye ezweni. Ezintabeni zakwa-Israyeli kube yinkosi yinye kubo bonke, bangabe besaba izizwe ezimbili, bangabe besahlukaniselwa imibuso emibili. Abasayi kuzingcolisa ngezithombe zabo, nangokuzondekwayo kwabo, nangesisodwa sesiphambeko sabo. Kepha ngiyakubasindisa kukho konke ukuhlehla kwabo abone ngakho, ngibahlambulule baze babe ngabantu bami, mina ngibe nguNkulunkulu wabo. Hallelujah. It does not make sense. Okay? Chapter 36, uNkulunkulu uyaprofetha uthi nizohamba. Amen. And you'll be scattered among the nations. Chapter 37 uyaprofeta futhi uthi, "But I will gather you from the nations and I will make you a nation and I will forget izinto enizenzile." Bakhona bazalwane? I will cleanse you from all backsliding. How many know we need such a God? When you backslide, you need such a God who can gather you from nations and bring you back. When you backslide, you don't need a God who looks at the conduct, because i-conduct yiyo le eyakisa to the nations. uNkulunkulu wa-check i-conduct yakho, wayibona ukuthi i-conduct yakho, according to the law of Moses, you cannot be righteous. Bakhona bazalwane? So your conduct yiyo eyakenza waya to the nations. You are Israel, isn't it? You are Israel, you are Israel. Now i-conduct yakho, Israel, yayenza ukuthi ube scattered among the nations. So God saw that if I look at i-conduct yalabantu laba, ngiyiluza yonke Israel. Bakhona bazalwane? Go to John so that sizoba ne-understanding. John chapter 1. Thank you, my God. Sesifikile bazalwane. Now, so uNkulunkulu uthando lwakhe bekose aliveze. Bakhona bazalwane? The love of God is supposed to be revealed. It is supposed to be revealed. Love must be revealed. Uthando kumele livezwe ukuze abantu balazi. Okay, so Ezekiel 36, uNkulunkulu ubheka i-conduct yama-Israelites, uyabona ukuthi i-conduct yenu is as unclean or as filthy as a woman's monthly cycle. Bakhona bazalwane? So to me, God, I cannot even handle you. I cannot even have fellowship with you according to your conduct. Bakhona bazalwane? According to your conduct, uNkulunkulu akakhona ukuhlala nawe according to your conduct. He goes on to chapter 37, uthi uNkulunkulu, "But I will clean you from all sins." Ilento eshoyo uthi, "I will cleanse you. Ngizonibuyisa from the nations and cleanse you, and I will be your God and you will be my sons and daughters." What about our conduct? Akasabuyeli conduct manje. What about our conduct? Yes, uthi uzosiklina, but what if our conduct is still the same? Because bekumele i-address lena kasilanda, bekumele silanda ngisho ingqondo zethu sezishintshile, bekumele silande sesingasakhonza ama-idols. Bakhona abazalwane? So what about the conduct? Uthi uzosilanda and be our God. What about the conduct? Awukayi-address. So uNkulunkulu azange abeka ama-terms and conditions, azange athi ngizobheka abaziconducta kahle or abarepentile kulawo mazwe. Uthi, "I will gather all Israel back without looking at their conduct." Bakhona bazalwane? I will gather Israel back without looking at i-conduct yabo. Bakhona bazalwane? Without looking at their conduct. SikuJohn, read verse 17. Ngokuba umthetho ekuqaleni umthetho wanikezwa ngoMose, umusa neqiniso kwavela nguJesu Kristu. Umthetho wanikezwa ngoMose, umusa neqiniso kwavela ngobani? NgoJesu. Shuthi uNkulunkulu nakanika umthetho bekuneqiniso belingakaveli. When God was giving the law, the 10 Commandments, bekuneqiniso ebelingakaveli, ebelifihlekile. Remember, the 10 Commandments were given because thina sasicelele. Do you know what sasicelele? Sasicelele because sathi kuNkulunkulu asazi ukuthi sikhonze njani. And he gave us the 10 commandments. Sasicelele. uNkulunkulu uyafuna ukuhamba ngothando waya waya. Sasicelela thi. Asazi sikhonze njani. And he gave us the law. But that law came with Moses. That law came with Moses. So lo mthetho lo weza ngoMose. Yiwo lo mthetho lo kuchapter 36 owenza Israel yaba scattered. Hallelujah. And then when you go to chapter 37 of Ezekiel, this is where you see grace and truth coming in. No requirement. No requirements. No requirements. Israel, I will gather you. No requirements. And I will be your God. What is the truth? What is this truth? Here's the truth. Love, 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 love is a person. Amen. Yes. Love is a person. His name is Jesus. Khona bazalwane. Amen. Love is a person. His name is Jesus. Hallelujah. I'll prove it to you. You can never understand the love of God until you accept Jesus. Yes. Amen. Many people, they don't feel the love of God. Yet they say uNkulunkulu usithanda sonke, but they don't feel the love. Why? They don't want to accept the person. Hallelujah. Love is a person. Bakhona bazalwane? Amen. Love is a person. His name is Jesus. Angeke uunderstand uthando lukaNkulunkulu ngaphandle kokuthi wamukele uJesu. Yes. You will never understand the love of God until you accept Jesus. Amen. Umuntu ovula amehlo to lento David I describe and your love stretches from beneath the earth to the heavens. Umuntu ongavula amehlo is Jesus. Amen. So the only person who can reveal the love of God is Jesus. And ufika kuJohn 17 uthi I have shown them your love. Amen. Amen. I have shown them your love. Bakhombisile uthando lwakho. Hallelujah. Amen. Uthi I pray. I pray. I pray. I pray. This is my prayer also. I pray that first of all ngathi ungamkela uJesu. First of all, because singakhuluma ngoNkulunkulu but angeke u-understand uthando lwakhe ungakamkeli uJesu. Hallelujah. Love. Bakhona bazalwane? So love is a person. His name is Jesus. Yes. Yes. Bakhona bazalwane? Amen. Siyahamba msho bazalwane. Go to John chapter 13. Sifikile. You know why abantu abaningi emhlabeni bastrugglisha ukuhamba ngothando? Abaka receive. I can promise you, awulazi uthando until wamukela uJesu. Akunathando le-boyfriend lendoda elingana nelaka Jesu. Until you accept Jesus, you don't know love. Hallelujah. That is why ungakamukeli uJesu usazikhutha ngento eziningi. Low self esteem tholakala kuwe. Why? You don't know love. You are looking for love in the wrong places. Hallelujah. Ufuna uthando endaweni ezi-wrong. Yes, uyalifuna lona. Uyafuna uthando, but you don't understand. Love is a person. His name is Jesus. Yes. Once you receive Jesus, uyaphelela. Because noma ungaya uthi uyoshada, okay? Noma ungathi uyoshada, but ungakathandwa, angeke uthande. Bakhona bazalwane? Ungakathandwa wena, wa experience uthando, angeke uthande. Bakhona bazalwane? So people la emhlabeni, they are walking around looking for what? Love. People are empty because akekho. You know what love does? You know what love does? Love values you. Amen. To love, you have value. To the world, you have no value. To love, you have value. Many people are not valued. That is why they keep on looking for love. Who is love? Who can value me? Who can appreciate me? Who can see me for who I am? Only love. Amen. Hallelujah. Who can see me for who I am? Only love. So you need to accept this love that will make you. Yes. This love will make you. Lo thando leli laka Jesu lizokwenza. Number 1, uzoqala ube confident. Yes. You cannot encounter the love of God and still ube low self-esteem. Never. Yeah. When you encounter the love of God, suddenly something in you springs up. Yeah. Amen. This is why Paul says, "I can do all things." It means before there was something that I could not do. There was an area of low self-esteem ebengakhona ukuyi-addressa. Bengenza ngibe shy, bengenza ngakhona ukusukuma, bengenza ngakhona ukukhuluma. But since I met this love, I can do all things. Hallelujah. With this love, I can do all things. Bakhona bazalwane? This is the love of God, Jesus Christ. You will never know uthando laNkulunkulu until, because mawungakameeti uJesu, usacontrola uMoses and then you think uNkulunkulu ukwatele. This is what Moses says. Moses says you will be scattered. God is looking at your conduct. This is what Moses says. But John says grace and truth came through Jesus Christ. Bakhona bazalwane? Amen. uDavid bengakwazi ukushumayela igrace, bekayibiza nge-unfailing love. Nawufunda ama-Psalms, uzobona gcwele unfailing love, unfailing love, through your unfailing love, through your unfailing love, with your unfailing love, it is your unfailing love, beyangazi ukuthi u-explain igrace, beyangazi ayichaze athini le nto, but he had an understanding. The love of God does not fail. It does not fail. Bakhona bazalwane? Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. See John 13. Go to read 34 and 35. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile, nani nithandane. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Bayosazi ngani? Uthando. So into engekho emhlabeni uthando. Do you know? Into engekho emhlabeni uthando. Manithandana nina, to umhlaba it's taboo. I understandeki. Bakhona bazalwane? And here's another part. Here's another part. Why sikhona ukuseva uNkulunkulu noma singana next? Thando. Amen. Khona into esayamkela. Savuleka amehlo. People will question you for izinto ezi useless. Save uNkulunkulu mara awuna next. You don't understand. His love has been revealed to me. So I'm not serving him for the blessings. I'm not serving him for money. I'm not serving him for healing. I'm serving him because of his love. You are not born again until you understand the love of God. You must meet this love. I was reading earlier on to my leader. Paul was preaching. Okay? Paul says, I suffered shipwreck. Okay? Bengishaywa. Okay? Bengifakwa emajele frequently. Bakhona bazalwane? But Paul, why ungayekeli? If it's too much, why ungayekeli? What's your problem, Paul? Because all these people are trying to silence you. What is your problem, Paul? Paul, what is your problem? Shiya Muslim gospel. Stop preaching this gospel. Stop revealing what? Love. Stop revealing the love of God to people. The problem that they did not understand, Paul. Accepted the love of God, wavuleka amehlo. Hallelujah. Once you understand ukuthi uNkulunkulu ukuthanda kangakanani, akunama-limit wento ongamenzela zona. If it means serving God unganamoto, ungana-nurse, you will serve him because akunama-limit. You have a revelation of his love. Ungana-revelation yothando lukaNkulunkulu, uyamkhonza njengalabo abafuna izinto. We are not serving God because he has blessed us. We are not serving God for any other reason. It is because we have seen his love. It is the love of God eyenza useve uNkulunkulu. It is the love of God eyenza uhlale ensindisweni. Bakhona bazalwane. It is the love of God. But it must be revealed. That is why abantu abaka-understand ukuthi kunento wayivuma, kunento wayigwinya, kunento eyenza ayiniki ukuthula in you. It is the love. Bakhona bazalwane. The love of God. His name is Jesus. His name is Jesus. It is the love. Bakhona bazalwane. These people labo Paul bebashumayela bo Peter. Stephen was stoned to death. How can you give your life? How can you give your life? Kunama goals nama dreams osafuna uku-achieve. You give your life for Christ. It is love. As we celebrate the month of love, understand that le theme izokhutha if awukasindiswa and accepted this love. Bakhona bazalwane. So abantu bayosazi ngani? Ngothando. Baqala babona i-patience, into umhlaba onganayo. Baqala babona i-long suffering. Baqala babona i-peace. These things are taboo. These things are taboo to the world. Because lawo ma-fruits othando, baqala babona i-compassion. So uqala ukupha umuntu something wena unganayo, umuphi nje. Nawe uthi unemali oyiplanele, umnike nje umuntu. It's taboo. It's taboo. It's from love. Because you understand ukuthi nami ngathandwa. And uma understand ukuthi wathandwa, you understand ukuthi waxolelwa. So nakuwe ukuxolela sekubalula. Forgiving becomes easy. Easy. Because now you remember your conduct. Now azange uthandwe because it was just love saying, "I will remember no more. Come." It's love. It's love. There is no greater love. This is the love of God. Bakhona bazalwane. Now, until you experience lo thando lolu, uzofuna uthando ebazalini ukuthi baku-approve. Uzothi uzofuna uthando emphakathini. Uzofuna ithando ku-boyfriend, ku-girlfriend. You look for this love. Nothing, ayikho into engavala this love. Someone else can love you, but this one. Bakhona bazalwane? Yes. Now, can I take you higher? Yes. Funa ukurevealela something, amen. I want to show you brekavazitelemos. Kudala ne bengithanda ukufasta, ngithandaza isikhathi eside. Okay? Bengifasta, ngithandaze isikhathi eside. Into zingenzeki. Bakhona bazalwane. I used to fast and pray. And mind you, bengazithandazeli mina. I was praying even for my family. But bekuba ngathi ngiyaluza. Le battle engiyilwa ekamereni ngathi ngiyayiluza mangivela. Okay? And I used to ask myself, what is the problem? I-anointing encane, amandla amancane, or is my revelation too small? I want to show you the power. Now ufuna ukuwalka in power. Now ufuna ukuhamba in the power of God, the fullness of his power. I want to show you the secret. John 14, the next chapter. Sifikile bazalwane. Amen. And then sizoya Ephesians after that. Read for me verse 21. Onemiyalo yami ayigcine, nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda, ngizibonakalise kuye. Hallelujah. Amen. Nayi le part esigcineni lebe ngiyifuna. Because bengimbona uJesu eBhayibhelini aperform ama miracles. So nami bengifuna azibonakalise. I did not understand what is the secret of power. The secret of power is love. Amandla uNkulunkulu akunika wona are measured and limited by your love. And angithi by your love, by your understanding of his love. So ulwazi lakho ukuthi uNkulunkulu uthando lwakho lazi kangakanani, yiko lokho okukunika access to amandla wakhe. Bakhona bazalwane? Until you love people, you cannot walk in power. Yes. God does not choose you to be a pastor by the anointing or a gift ayibeke kuwe. Yes. He looks at the heart. Yes. The heart will measure the power. Amen. Because i-power ezandleni ezi-wrong can kill the church. Yes. Yes. I-power ezandleni ezi-wrong can kill the family. Amen. Bakhona bazalwane? Amen. Bakhona bazalwane? Because now you have authority. So ungakhuluma izinto efamilini yakho zihlale. Can God trust you with power? But leyo is determined by the love you have. Because nayi indaba. uNkulunkulu, he loved us. Okay? We accepted uthando lwakhe. And uthando lwakhe yilo leli silidisplay ebantwini. Akusuthando lwethu. Uthando lwakhe yilo leli silidisplay ebantwini. Mangabe awudisplay uthando lwaNkulunkulu ebantwini, it means nawe usadinga ukuchazelwa. Usadinga revelation. Bakhona bazalwane? Amen. You'll understand. Go to Ephesians chapter 3. Sesifikile bazalwane. Amen. Let me explain this for Saint Ephesians. Uthando. That is why uPaul, why understand the land. What you can prophesy, speak in tongues, do everything. Without love, you are nothing. Yes. So God can give you gifts. Without love, you are nothing. You know why? Because if Paul uya eDamascus, nafika eDamascus uyashumayela, bafuna ukumbopha. Kumele abe discouraged from going to another city. But there is something that pushes him. So it's useless to have an apostle who will not lay down his life because uyaboshwa. Yes. So Paul is saying it's useless for you ukuthi ube ne-gift, ube namandla, ube ne-something okhona ukuyenza without love. It is useless for you to be rich if you cannot love. It is useless. Your benefit wena, it's useless. Why must you be rich if you don't have love? Why must God trust you with his money if you don't have love? Yes. Yes. Why must God give you money like Job if you don't have love? Hallelujah. Yeah. This is why many people abahambi kuma levels kumele bahambe kiwo. It's the love. It's not there. Yeah. Bakhona bazalwane. Look from emhlabeni abantu abanemali benzani? Bamosha umhlaba more. Yes. Abantu abanemali babamosha umhlaba more. You must be the difference. When God gives you money, gives you anything, a gift, if akunika a gift of interceder, you must be the difference. Because if umthakathi bangamkwatisa uyaloya, nawe bangakwatisa uyaloya ngomlomo wakho, then akuna difference. If there's no love, uyafana nabathakathi. Amen. If there is no love, you are a camera and curse them. Hluke nomthakathi. This is what Paul is saying. You can have the gift to intercede, but without love you are nothing. Yeah. Because sometimes vele si-intercedela abantu abasilimazayo. Those are the people we intercede for. But love is the difference between mina nomthakathi. Yes. Yes. Bakhona bazalwane? Do you know ukuthi emhlabeni the more abantu basilimaza, the more kumele sibathande? Yes. You know why? I just spent a month of supernatural. I'll show you. The people abakulimazayo are the people who need you. But if you don't understand, if you do not have love. Ngayifunda nzima lento. The people ebebasolo bangilimaza are the people bebangidinga. Amen. Yeah. Okay? They curse you this month. Next month they phone for prayer. Yes. Bakhona bazalwane? Amen. But because God has made me an interceder for my family, an intercessor for my family, nakafona, I had two options. Ngiyekele uSathane acede ngaye or ngimthandazise. Amen. Bakhona bazalwane? Yes. Love is the difference. Sifikele ku Ephesians. Thank you, Holy Spirit. Verse 17 to 19. uKristu ahlale ezinhliziyweni zenu ngokukholwa, ukuze nigxile nisekelwe othandweni, nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke okungububanzi nobude nokuphakama nokujula, nokulwazi uthando lukaKristu oludlula ukwazi konke, ukuze nigcwaliswe ukuba ngokugcwala konke kukaNkulunkulu. Hallelujah. So mawufuna uKristu ahlale kuwe ngokuphelele, you must understand the love of God. If ufuna uKristu ahlale kuwe ngokuphelele, you must understand the love of God. Because uthi Paul, I want you to understand this great love. Bakhona bazalwane? Which surpasses all understanding. So, lo thando leli Paul akhuluma ngalo, bakhona bazalwane? It's great love surpasses all understanding. Dlula konke ukuqonda. So uthando lukaNkulunkulu mawungalichazela umuntu ongakasindiswa ngeke understand. This is what Paul is saying. It surpasses all understanding. Who can understand the love of God? Because when you try to explain to the world the love of God, angeke bak understand. It surpasses understanding. Okay? Amen. And Paul says, the fullness of God izohlala kuwe once you walk like Christ. You become transformed in your mind and become like Christ. Bese uyabathanda abantu. Bakhona bazalwane? Uhambe ngothando. This is the secret to power. There is no way eBhayibhelini la uNkulunkulu athembisa khona ukuhamba nawe fully in power, except in this verse. Bakhona bazalwane? You must understand this love of God and then you will walk in power, total power. Yes. The reason why uJesu uNkulunkulu wamnika amandla wonke, okay? Wamnika amandla wonke is because kuye bekunothando. So noma baletha intombazane ephingile, he has compassion. Amen. Amen. Noma leke esiphambanweni, he tells the thief, "You'll be with me in paradise." He says, laba bambulalayo, forgive them. Can you be trusted with power? Can God trust you with power? Yes, if you can grow in the understanding of his love. uNkulunkulu akabheki izoni ngendlela thina sibheka ngayo izoni. uNkulunkulu umuntu osahamba emhlabeni can still repent, but kithi simwrite off. Are you like Christ? Are you like Christ? Paul understood this love. uPaul would go to a city la kungana hope ukuthi abantu bakhona bangasindiswa. Yes. Bakhona bazalwane? Amen. Wena ufuna ukushumayela eWitbank, ungakhona ukuya emakhaya uhlome ithende 2 weeks. Can you be entrusted with power? For what? For what? You'll be given power uhambe uyoshumayeza abantu abanemali. For what? Love will take you to the furthest places of this world to preach Christ. Then God will give you power. Yeah. You need power. Amen. You need power. When you go to Muslim countries, you need power because kumele nabathi nababeka ubeke gcine i-difference gcine kuya kuamandla. Bakhona bazalwane. When God sends you to Muslim countries, kumele nawufika lapho demonstrate amandla. Hallelujah. But into ezongisa lapha yini? Because angeke bakureceive, number 1. Bangakudubula usafika, number 1, number 2 angeke ba-approve ne-visa yakho. But love will push you to such a place. Uhambe lapho uphethe iBhayibheli kuye ungasanalo nepage neliwani balishisile, but you go and preach. Amen. Can you be trusted with power? Can you be trusted with power? If you can be trusted with power, you must first understand the love of God. Yes. Yes. uNkulunkulu angakubeka efamilini ehluphayo, athembe ukuthi u-understand uthando lwakhe, because yena akababheki njengoba wena ubabheka ngayo. uNkulunkulu wena nabakukhuba yena still uyabathanda. Amen. If lo nkulunkulu esimkhonzayo khona uthanda umuntu osesogweni, though asesogweni, but still uyamthanda, how about umuntu osaphila? Bakhona bazalwane? So God can place you in a family where they will turn against you. Amen. And it's depending on your understanding of His love. Can you be patient with them until something happens? Amen. Can you be patient until something happens? It's the love. So without the love, without you to understand the love of God, angeke ukhone ukubona umhlaba ngendlela uJesu awubheka ngayo. The reason why many people bafuna ufike esontweni bahlale bangenzi next is because they have no understanding of this love. When you have the understanding of lothando lolu, you lay down your life so that other people can know and see. Yes. It is the love of God. Amen. Amen. The love of God. It must be revealed. Hallelujah. Amen. Khona eBhayibhelini abantu aba understand uthando lwaNkulunkulu baze benca. Go to Psalm 63, I'll show you. Shantu amen masesifikile. Sesifikile bazalwane. Read for me verse 3. Ngokuba umusa wakho umnandi kunokuphila, izindebe zami ziyakudumisa. Hallelujah. This person had a revelation. IsiZulu sithi umusa. Amen. The NIV ithi, because your love is better than life. Amen. You must get to a point naso ukhulile ku Christianity where the love of God is better than life. Into eyasikhipha emabhiyeni thina bekuyileyo. This love was greater than life. Yes. Amen. Into esiyenza singalweli ukuhlala emagroupini nasebanganini, singaforced ukufita in, is because this love now was greater than friendships. Yes. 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 When he revealed it to me, it became greater than my family. Yes. Greater than money. Yeah. Greater than anything I can hold with my hands. I understood the love of God. Amen. When you understand uthando lukaNkulunkulu, when you understand this love of God, it is greater than life. Akunanto empilweni engakuvimba wena manje. Yeah. Or ime phambi kwakho nokusindiswa, ime phambi kwakho nokulandela uNkulunkulu sosindisiwe, ayikho. Noma bangathi abantu bayajika, this love is greater than life. It's greater than friendships. It's greater than anything in life. When this love becomes greater, you have an understanding of the love of God. While you usanika uNkulunkulu ama-condition, I will not save you because of this and this, you have no understanding. You must grow to a point where nothing matters. Amen. Come rain or what, I will go and worship the Lord. Amen. Nothing matters. Bakhona bazalwane? So there's someone in one of the psalmists obhalile, wabhala out of understanding. He said it's greater than life. Now I understand ukuthi why uStefane wavuma ukufa. Yes. Stefan, why wafuna ukufa? Bekaku-level where he saw the love of God, which was greater than his life, greater than everything he can achieve, greater than dreams, greater than money, greater than marriage, greater than all things. So Stefan said, "Because of your love, I can lay down my life." Amen. Yes. This is why Stefan wabeka phansi impilo yakhe, wabona ukuthi this love is greater than my life, greater than my pride, greater than my name, greater than what I can achieve, greater than my education, greater. Bakhona bazalwane? You must get to that point in your Christian walk. Hallelujah. Because if usesenomuntu ozokuhlukanisa noKristu, you've not understood. If usesenomuntu obona ngathi ukuthanda ukudlula uKristu, you have no understanding. You have no understanding. How can you allow a person to block you from the love? How can you allow a person ukuthi akususe from the love of God? Uthi Paul, what can separate us from the love of God? Is it poverty, lack, disease, sickness? He says nothing. So even Paul had an understanding. Nothing can separate me from the love of God. He had a revelation of the love. So say I understand the ministry kaPaul ukuthi beyime kuphi. Bekuyini foundation ye-strength sikaPaul. He understood the love of God. So ungena ejele, uPaul uthi ngingena ejele, what can separate me? Is it isolation? Bakhona bazalwane? What can separate us now from the love of God? Is it death, sickness, poverty? No, nothing. Bakhona bazalwane? Nothing can separate you from the love of God once you understand the love of God. That is why lithi iBhayibheli it is difficult ukuthi u-encounter uthando lukaNkulunkulu and turn back. It's not easy. Bakhona bazalwane? Do you understand the love of God? Yes. Angeke amehlo akho avuleke to his love until you accept Jesus. It starts there. It starts there. Jesus. It starts with Jesus. Nalithi iBhayibheli is the Alpha and the Omega. It starts there. Ayikho enye into astrengthena ngayo uNkulunkulu ngaphandle kothando lwakhe. I draw strength every day from God, from the love of God, knowing that he loves me. I draw strength every day knowing that he loves me. UNkulunkulu uyangithanda. Akunamuntu ongangiconvince otherwise. Bakhona bazalwane? No one can convince me otherwise. The law came through Moses, but grace and truth came through Jesus. Hallelujah. Bakhona bazalwane? Thank you, Holy Spirit.